Lesi isiqephu sesishagalolunye. Kanti yini le ngaka ekhulunywa la ngaphakathi? Kubuza uNdlovu ebuza komunye unogada olapha esangweni. Okwenje ukuthi ningivulele ngingene la, ngikhulume noNjinga. Phela kade ngifikile la, yazi ngesikhathi ngifika la bekusekhona ngisho ilanga. Buka manje sekumnyama. Uyazi ukuthi ngisuka kude kanjani? Athule nje unogada elokhu ebuka uNdlovu olokhu ehlenyuka lapha ngaphandle kwesango. Elokhu eyaluyaluza eduze kwemoto yakhe kwazise phela unqatsheliwe ukuthi angene. Asondele uNdlovu lana esangweni legate bese bese ebuka unogada. Uyangazi mina ngoba? Amamathe kancane unogada kodwa angaphenduli. Hayi bo, uNdlovu afanisa unogada. Sa, Sakhile, uwena lo? Abheke phansi unogada. Angikwazi ukukhuluma ngani. Abukisise kahle uNdlovu. Hey wena Sakhile mani ngiyakubona ngeke ngididwe wena mina. Mina ngikwazi kahle mfana, ngikwazi ngisho usemncane, ngazi ngisho nomfana omdala. Awusho. Uyamazi lo muntu omsebenzelayo? Uyazi ukuthi uyingozi kanjani? Athule uSakhile angaphenduli. Ye wena ngikhuluma nawe mani doti. Uma wakho uyazi ukuthi usebenzela ba. Asondele egethini uSakhile. Ngicela ungamfaki uma kule ndaba. Uyezwa mali ubumfundisi? Ungalinge nje umfaki wami uma. UNdlovu alunguze aqalaze abheke ukuthi akekho umuntu omuzwayo njengoba ekhuluma. Lalela wena. Unjinga kayena lo muntu ocabanga ukuthi uyena. Unemfihlo eziningi azaziyo wena ongazazi futhi nezinto ezimbi ezibukhohlakala azenza kini amngene emlonyeni ngokushesha. Vele uthule ngoba uyazi into okhuluma ngayo. Uyabona mina ubaba uNjinga futhi nje ubaba udla ngamandla uqotho kimi ufana nobaba kimi. Lokho kusho ukuthi mina ngifana nendodana yakhe. Lokho wena ohluleka ukwenza. Phela ungacabangi ukuthi mina ngazi lutho. Mina ngazi yonke into ngawe. Phela sesidlule laphana esontweni lakhe elokishini. Kwesinye isikhathi nje uma ulethwa yimina esontweni lakho. Kodwa ngeke ngingeneke mina ngaphakathi esontweni lakho ngoba mina ngeke ngishunyezwe uwena. Mkhohlisi. Mqambi manga. Phela wena uphila impilo yamanga. Yonke into yakho nje ingamanga. Ashalaze abheke phansi uNdlovu. Lalela Sakhile mfana wami. Ungaboyikholwa yonke into ekhulunywa uNjinga uyezwa? Imina engibazi kahle ngisho nomfowenu ukuba ukhona bezoyisho yonke lento le angifakazele lento engishoyo. Ahleke sakubhuqa. He! Hayi ke. Ubaba uDlangamandla wangitshela yonke into ngawe. Nayo yonke into wayenza. Anike nekhanda uNdlovu. Hey. Uyabonakala mfana ukuthi usemncane. Awusho. Kwenzakalani umfana omdala? Seke wakutshela uyihlo udla ngamandla. Amamatheke uSakile. Wangitshela-ke ngikutshela. Kanti yini le edala ukuthi engenze mina ngimsebenzele ngingene esikhaleni sakhe wangiqasha nje ngokuthi ngibe yiso lakhe ngimgadele yonke into yakhe ngimsebenzele khona ngizokwazi ukondla umama ney'ngane zasekhaya. Yazi nawe ngiyakondla kutshele fanele ngabe uyangihlonipha. Asuke uNdlovu lana egethini ayohlala phezu kwemoto yakhe. Hey ungazongibhedela wena ungondla ungondlani. Afake isandla ephaketheni uSakhile. Kanti wena ucabanga ukuthi umali imali asuke enikela ngayo usuke eyithathaphi? Usuke eyithatha kimi. Kusho ukuthi ngiyakondla. Ezofikelwa isifuthe futhi uNdlovu asondele ngokushesha egethini. Lalela wena, lalela, lalela. Kuqhamuka unogade bese ethinta isibhamu sakhe enqoleni. SK ukunikeza inkinga lo. Amamatheke uSakhile bese enikina ikhanda. Lalela wena. Udla ngamandla uthe ungangena. Ngilandeleke.